Siyanibingelela kwiMaskandi Mbaqanga Experience. Lo nibingelela ke MC Ezimnandi umfana waSolundi. Namhlanje ke siniphathela iqhawe insizwa ubhekeni ithishela. Qhawe lakithi siyakubingelela siyawemukela la kwi-MM Experience. Cha ngibingelele mfowethu ngiphinde ngibingelele abalaleli abakhaya. Ubhekelwe insizwa loqhala mansizwa nithi insimbi ensizweni usinqasa nodolo esiduma ukudosa kudideka amadoda ezididi qedede imali edidi. Umfana nje omncane wangubane le phansi eGritsane eMatimatolo. Ngiphinde ngibingelele futhi mfowethu. Hayi qhawe lakithi kona iziboke engiyithandayo lapha ngazi ugcima kunjani khona Hayi bongoze insizwa lapha kodwa mase usinakusisa kahle uzolima manje khona igama ozolizwa lapha. Okay bafowethu niyazi ukuthi uma sesine artist okwakho ukuthi usubscribe uphinde ufollowe into nje wena ekuhlalelela ukuthi ulalele ukuthi kuthiwani bese uyasubscribe. Thina ke esizokwenza njengamanje sihleli nensizwa bathi ithishela uthisha insizwa ke le engifisa ukwazi mfowethu ukuthi udabukaphi kukephi ekhaya ubhekeni weinsizwa lo angithi so uthisha kukuphi ekhaya mfowethu singakangeni nje kwingqikithi kukephi ekhaya udabukaphi la eThekwini ithini Ekhaya ngomthetho kuseGreytown endaweni yaseMatimatolo isikhathi esiningi uzozwa ngoba into engajwayele noma into engadumile uzozwa ku-Ali Mgubu ujwayele njalo ukuyibiza ngoseduze komaphumulo kanje kodwa iseMatimatolo ekhaya koThekwini nakokhona ngifika nje ngokuzama impilo ngoba sonke sisahamba sizama impilo la sizama khona impilo mfowethu. KuseMatimatolo eMatimatolo lapha kuhlukana igodini ngoba le ndaba isigodi eMatimatolo kwamaphumulo iMatimatolo kahle emaphumulo futhi amaphumulo wangena ukuthi kakuthenga khona amaphumulo ngekhathi zakudala ngabe khona umdlovana ungakaphasa nje umdlovana babethenga amaphumulo so ingakho kugcina kuthi isikamaphumulo kanti iMatimatolo iyimele nje khona indawo esondele nje onto encane lapha khona ethi uyishana maseMatimatolo ibe ngala eduzana ngapha ngaphesheya iMatimatolo kodwa nakhona ikhona igodi ontemsweni kodwa nje iyimele iMatimatolo. Ayingicela bafowethu niyayizwela nani ukuthi insizwe idabuka eMatimatolo le kweduze kweqhawe ingqalabuthu Ali Mgube so mfowethu leli gama likabhekeni igama lesepasini noma igama olithole endimeni phela ngithi ngoba uyinzezwe uyakhumbula ukuthi kunegama olithole insizweni so mase bakhona igama lokuzalwa so sesiye sibone abaculi abaningi besebenzisa amagama okuzalwa wena ke leli kabhekeni ngoba phela ubhekeni ngicanga ukuthi khona lento yakuphuzwa ngayidoko cha mfowethu ngiyawujabulela umbuzo igama lethu Bhekeni ngomthetho liyathi mengiposta lapha ku social media ngiyabona ngathi nginokukhuluma ngoba khona owazi ubhuti noma ngathi ubani ukubiza ngalo lo gama lelo bathi Bhekeni nsi cha leli gama kuyigama nje engiphiwe ekhaya ngiphiwe obaba kunomkhulu wami washona uthi umkhulu unkaka futhi ngikhule nawe uyangibona ngikhule ngomuntu ovulekile ngomzimba so kahle igama lethu Bhekeni nje ngendlela eqondile lisho induna yensizwa ubhekeni wensizwa induna yensizwa so manje ngikhule ngibiza mina ngibizwa ngobhekeni wensizwa omkhulu nobaba engibizwa ubhekeni wensizwa ngoba bengikhulu uzobhekeni wensizwa ngoba ethanda ukuvuleka ngomzimba so ngithe sengizama lento yokucula namase ngithi angalishiye leli gama angisebenzisa lona leli gama engibizwa ngalo obaba ekhaya ngizama ukuxhumanisa lento yami nobaba ngoba umkhulu wami usashona lo yana ngizama ukuxhumanisa lento yana lento engiyenza manje umkhulu wakethe ile gama kasekho wangasekho umkhulu unkakha wambethe nje emakhabeleni wangathi wathi ubhekeni wensizwa so ke ngoba phela mfowethu ngicabanga ukuthi uke wathinta igama lokuthi khona insizwa kwasuka umsindo kwi social media ngale ndaba leli gama ngoba ngicathi ukhule mhlawumbe ikhona akazi ukubheka ukuthi kungahle kukunikeza inkinga lokho noma wathatha igama ngoba kungelakho wethi wawusemncane walisebenzisa musu uvela kwenzakalani ngaleli gama kuleyo insizwa. Cha mfowethu yazi kuthiwa ngangithi ngiyaseshela einkundleni zokuxhumana ku YouTube ngibheka umculi ozibiza ngobhekeni wensizwa angolidela igama lami ngoba angazi ngibizela umcebo ngoba khona umculi oyibiza ngomcebo so ngathi ngiyabheka einkundleni zokuxhumana ku Facebook ngakekho umculi oyibiza ngobhekeni wensizwa owayengekho igama kahle igama ayibiza ngalo nje ngoba nawe ngithi unegama mhlawumbe mengumcebo ukhona omunye umcebo nayo endani ukhona omunye umcebo kodwa akalisebenzise emsebenzini ukuthi umculi ekuthiwa ubhekeni wensizwa ingakho ukuthi mina ngingakwazi ukusebenzisa even lezinto zo Spotify yonke into angeke ngikhahle ngoba akekho umculi usebenzisa leyo gama emculweni yabona so ngalisebenzisa kanjalo kampani ethiwa wayesekhona kumculi ukuthi uyasebenzisa lo gama angeke ngikwazi ukusebenzisa ngoba khona umculi usebenzisa umculi ebiza ngayo ngoba lo mculi nawo usesh nawo uzoyibiza ngelinye igama hayi leli gama laBhekeni wensizwa kubangwana lapha ku social media akubanga lutho mfethu akubanga lutho ngoba mfethu uyabona igama ethi uBhekeni wensizwa
bakhona ubhekeni yonke indawo. Yeah. Emsinga khona ubhekeni wakhona. Emathathu khona ubhekeni wakhona. Enkandla khona ubhekeni wakhona. Yonke indawo khona ubhekeni. Hayi awukho umsindo mfethu awukho umsindo yabo ngapha. Mhlawumbe senga izinkulumo sengaqhamuka ngalena ngithiwa okay hawo la kade mina nginankulumo mfethu. Igama nje engalethwe ekhaya ngithanda ukusebenzisa zingicula nami ngithi ngisebenzise mfethu. Yeah. Ilokho. So ke mfowethu njengoba ke ufikile la endimeni wayibiza ngobhekeni. Kusuka lapho ukuthi uthatha umculo kaMaskandi kube wona osebenzisayo ikhona imiculo ehlukahlukene ngoba ngisho emakhaya iba khona ikwaito kube khona igospel kube khona isicathami kungani ubhekene ekhethe ukuthatha umculo kaMaskandi kahle kahle mfowethu ngicabanga ukuthi kufanele ngiqalele phansi ukuthi mhlawumbe indaba ngibona ngi-interviewa ngisengithiwa ngumculo kaMaskandi kahle kahle bengasiyena umculo kaMaskandi mina bengibhizi nje ngento zokulekelela nje abafowethu mebecula ngoba mina ngisuke ekhaya ngiqeda isikole ngifanele ngizofunda la eThekwini ngizofunda la eThekwini so mengifika la ngifika umalume wami uStelian bebesebenza yini iqembu amahlola mvula umalume wami uStelian so ngifika basebenza iqembu amahlola mvula so ngiyabona ngiyalandela bebehamba bengithi ngibuyela esikoleni ngikhona kodwa futhi into eyenzeka ukuthi angitholanga irest so mengayithola irest kwaphoqa ukuthi ngibuye ngizohlala lapha ngizohlala ehostel ngizohlala nabo khona lapha ehostel abasebenzi basenza umculo so kuwama weekend nami ngiyalandela ngiyakhona nabo so kwaze kwavela umfowethu umzala wami umjabulisi ade ngilandela umalungu wavela umjabulisi umzala wami sasebenza naye umculo wakhe waqala ukuphimbela umnani sasebenza umculo wakhe kwawukuthi uyaphuma nabo seceleni ngase ngisebenza naye nami kwase kufika ngesikhashana ke la nami sengibona ukuthi yazi nami ekhona into engayenza mengithi ngikhona into engayenza ngase ngayenza ke into ukuthi ngigcine ngumculi ke nami ngiyibiza ngayo lo bhekeni esikhuluma ngayo namhlanje mfowethu so mfowethu ukusuka kwakhe emakhaya wawuvele ungasuka umuntu omdibo munye nezinsizwa phela khona ukuthi mose emakhaya vele zawushaya ngasondela nawe zawushaya uyasondela nawe khona iphapho mina ngikhule emakhaya into yokuthi ke khona izinsizwa ngiqalukazi emakhaya ngimncane nami ukuthi siyaphuma bekuthiwa kuyodla iphapho lonto ngiqalukazi ekhona nje angithi ngasekhaya angithi yabona umusa ekhaya ngithi bhekeni so emakhaya uma nikhula niyafunda primary my high school esikoleni kunalezi zinto zama entertainment wawukhona into wawutholakala mhlawumbe engomeni emdansweni esicathamiya akabaqamba manga mfowethu angazi into mhlawumbe engikhuluma ingoma ngasekhaya ingoma nokuthi mekudwende ngasekhaya siyaphuma abafana kwabangijwayele abafana bephuma vele mekudwende ngasekhaya kodwa isikole abengakwazi ngikwenze lokho awungakwenza awumandla ngasentombini cha into angiyithanda kakhulu nokufunda mfowethu angiqhamanga entombini hayi ntombi angenazo angenazo intombi phela angithanda ukufunda nje mekuthi mhlawumbe nebhola ngithanda nebhola ya Phela bana uma usesikoleni yabona esikoleni uma umuntu oboniswayo la ezincwadini kuba lula ukuthi abantu azanesondele kuwe shuthi wena kabheda mfethu kabheda impela nje kabheda mfethu into futhi engicawuthi kwakwenza lokho kwakuthi ngokumuntu ngathi isikhathi angenaso wangibuye ekhaya ngidlala ibhola mengibuye ekhaya ngifike ngiyifundela uma nami ngakutshela nje uma ngizalayo ukuthi ngihlezi mengibuye ekhaya mina ngithathe incwadi ngiyifundela ngenza into engenza ekhaya umsebenzi wasekhaya ngibuye ngiyifundela mengayo ngidlala ibhola meyiphuma ke insizwa zekosini ngihamba nami ngenza zonke lezo zinto lezo no bhekeni ukuthi ngikhulunyiswa ile yesikole ngoba thina esikoleni sasifunda ne uma singabona igenge yethu thina sasiyicrew yabona incwadi khona izibheka kodwa hayi kahle bese kuba khona lo hlakaniphile manje lo hlakaniphile izingane zithanda ukuyobuza kuwe manje sifisa ukuthi manje thina ngabe yizingane zezakithi kusiphoqe manje ukuthi siyinaki incwadi ukuze lezi zingane zizoyiwina manje ngako ngibuza ukuthi wena hey ntombini bakhamba vele sisinqono ukuthi kusho ukuthi ngangigwalana noma ngiphuza ukuhlakanipha hayi bese mhlawumbe ngiphuza ukuhlakanipha no bafowethu la sise kuyiMaskandi Mbaqanga experience hleli nensizwa ubhekeni okwakho ukuthi uyasubscribe uhlale nathi hlale nawe mfowethu usefikile eThekwini wadibana nomalume amahlola mvula wathatha isinqumo sokuthi nawe awukubona ukuthi lento eyibuka uyithandayo ingakusebenzela so umsebenzi wokuqala wenza kanjani ukuthi ube khona so into eyenzakalile because ngiqala ukuthi ngiyakhipha ngiyacula futhi besasegoli ngisasegoli saso record album amjabulisa ayithi umshini ama-hit leyo album so sibe sekhona lapha la sasibhukhe khona ngenza ivideo umjabulisa ngidlala isiginci la ngenza ivideo la le video shothi ngiyathatha ngiyiposte nje bese ibona umalume wami uStelian
bese ethi yazi ungacula esho manje yazi ungacula entontoni ungacula base kukhona ke inkinga ezenzeka nje nezincane inkinga ezenzeka zancane nami singase ngibona ukuthi yazi mfethu lento eyisho malume mhlawumbe ake ngizizame ngingenze ngase ngihlala nensizwa ke fana nogovuza kuvele kodwa umculo vele bengusebenza vele into eningi bese ngizazi nakhona even istudio urecorder bengikhona ngazi ukuthi kwenzeka kanjani kwenzeka kanjani so kwathi ngonyaka odlule 2024 ngase ngakhipha umsebenzi wamaduna engoma ezo5 isihloko sethi indaba iselaweni iphile so umsebenzi wami mhlawumbe uyobona la mhlawumbe kwangigqoke kanjeni ngathi ngifisa ukuhluka kunabanye omaskandi ngifisa into yami ibe kakhulu esekutheni ilento enziwe emakhaya moza le mculo wami uzoza kunento amacilongo kulezo zonke lezi zinto into zoshameni so ngithi ngifuna ukuthatha lento enze lapha emakhaya ngiyibuyise izophila kumaskandi bakhona ezinye izinto ezenzayo lonto leyo so ingakho uzobona ukuthi into yami ithanda ukuba isinto kakhulu so ngithi ngifuna ukubuyisa lonke lonto le izo last day ngase ngikhiphe yona le EP then this kuzophela nje unyaka ngikhiphe i-album enengoma ezo10 engenze lapha na kuThuthani ihlosa khona sithi impumelelo so uwona nje umsebenzi ngabhekene osekhona njengamanje lokho nje EP last day asube i-album unyaka. So bafowethu niyazi ukuthi sila kwi-MM Experience. Ngokwakho ukusubscribe uhlale nathi hlale nawe. Ezimnandi umfana wasibiya ulunde emashona Nkosini Buthelezi. Insizwa engihleli naye sematimatolo. Thishela. La mfowethu ngiyeza ukuthi umsebenzi wakho ukhona umsebenzi okhona oyi-full album owenze eGoli. So njengamanje mfowethu zithini inhlelo zakho ukuya phambili? Njengoba uyinsizwa efikile yavela endimeni zithini inhlelo zakho ukuya phambili kusuka manje? Inhlelo zami mfowethu okwamanje kusawuphusha wona umsebenzi lenginawo sabantu abasafika endimeni esafisa ukuthi sithola ama platforms ukuthi abantu besiqashe noma ngabe akusikhona ukuthi uyasiqasha kodwa ukhona ukuthi mhlawumbe uyamcabangela ukuthi okay naku umuntu ngimbuza mhlawumbe usuka le eGoli ezalithekile ngimzama umhlangabeze ngoba sabantu abasawuphusha umsebenzi asikafiki lento ngabe sinephusa ngithi ngifele bese ngithi ngifuna 80,000 yabo sabantu abafika kodwa abasaphusha kodwa siyafisa abantu bekunaka umsebenzi wethu ukuthi khona into mhlawumbe esenzayo nathi kanjalo nje mfowethu. Yeah mfowethu so ke mfowethu ubhekeni uma umsebenzi wakho usukhona so uyafisa ukuthi abahlali bemicimbi besondele nakini nikwazi ukuthi nisondele lento yakho ke bhekeni yokuthi umculi uphinde futhi ube uthisha uhlangana kanjani? Yebo nje mhlawumbe engakusho ngoba ngathi ngisachaza nje iqale ngithi mina umuntu ade esithanda isikole vele kusho ukuthi konke lokho komculo oqhamuka vele sengifundile ngaqeda esikoleni bengakazi ngicule mina bengiphushela umfowethu ngalesi sikhathi kodwa ngihamba nje ngiyabona umculo uthi hayibo ngiyawuthanda umculo futhi nalokho ngiyakuthanda ngoba phela impilo le egcineni ufuna ube nempilo ukwazi ukuthi uyasebenza ngoba lokho umculo ku right impela singakwenza kodwa kuyaphela mhlawumbe namhlanje eza kuthiwa hayi kuphelele lokho umculo mhlawumbe ngisakhipha unyaka so kodwa uma ukhona umsebenzi yazi ukuthi uzohlezi ukhona ukwazi ukuthi ngondle nomndeni mase kuthiwa umndeni angabi nawo umndeni sekhona umndeni wasekhaya angabi nawo umndeni nawo sekhona umndeni wasekhaya bana bhekeni la mfowethu ufundile ne so ukufunda kwakho waya eVarsity wase uyasebenza wawuse kuyima uficwa into yomculo usuvela ususebenza yona ngathi bengasho bengayifayile emqondweni bengiyilandela nje ngoba ngisho ukuthi bengilandela uMahlola Mvulo omalumbeni le ndawo nethizeni bewuculo la ngiqale khona athi umculo engithola isikhathi sakhona umculo kahle sengiqedile ngoba ngiyangahlala isikhashana nje ngakuthola itoho so bengihlezi nabafowethu nje sishaya sishayile iginqi so ngakujwayela lokho even semcimbini eTuda bosama sonke yabo so ngagcina ukugxila kumina lo so noma sengithi ke angeyozama kwezinye indawo kodwa ngaqhubeka ngathi ngiyakwenza umculo ngoba ngiyakuthanda mfowethu ngiyakuthanda. Hayi mfowethu kulungile ukuthi manje kunento engihlekisayo ukuthi umndeni wasekhaya nomalume wena senomalume nomama angabi nawo umndeni wami ngoba ngisho ukuthi umuntu ade esabele intombi namanje ngisayisaba futhi intombi bhekeni ayikho ingane hayi lutho ubona mina nje ubona mina ngeke anginamakoti amakodwa abiko mhlambe yakusezoba khona sizoba khona okukhona ngisho sikhona okukhona ngithi mhlambe sezoba khona ngoba sengithi ngiyakhula udle emhlanje cha ngangidle emhlanje ke ngoba ngisakhula nje yabona ngicabanga ukuthi ngoba sekuyakhuleka manje sengiyakwazi ukubona sengakhetha manje bafowethu sisekhona la kwiMaskandi Baqanga Experience mfowethu sesivala mfowethu
Ikuphi ongafisa ukungidlulisa kubantu mfowethu ngomsebenzi wakho njengoba ubhekeni ukhona endimeni yini ongafisa ukuyindlulisa kubantu mayelana nje nobhekeni? Into engafisa uyidlulisa yazi kubaleke ikakhulu ukubonga yabona abantu asebekhona no abantu ababekhona ekutheni ngoba ungibeze namhlanje yabona ngoba khona umsebenzi ngabhekeni ababe nesandla ekusebenzeni noma mhlawumbe ngabasamenshana bonke ngamagama mhlawumbe ngawudlo Stelane ogovuza baningi abafowethu ngisebenza nabo even igenge ngisebenza nayo stage yabona so ngibonga kubo bonke labo bantu ukuqala ukuthi bonke labantu babe nendima enkulu emsebenzini wami. Igama lomuntu ugovuza Igama lomuntu yaphila ukuthi angana amegovuza angazi wegovuza legovuza mhlawumbe igama letsizwa phakasho alibasho wena kodwa mhlawumbe uthola mhlawumbe khona umkhulu wakhe mhlawumbe cha mfowethu ulungile ngokuza abantu bakuthola kanjani mfowethu bebedinga ugoma mhlawumbe afuna umqasha afuna nje ukuthi utholakala kanjani mfowethu? So mfowethu nami ngumuntu okhona enkundleni zokuxhumana ngikhona lapha ku Facebook umcebo ubhekene wensizwa ngubani ku Facebook umcebo ubhekene wensizwa ngubani. So lapha ku social media kungani ubusufaka umcebo? Ngicanga ukuthi before ngibe ubhekene abantu bengazi ngobhekene kuvele kunabantu ade bengazobani njengomcebo so ngizama ukulinka lento yokucula nabantu ade bevele bengazi mhlawumbe kuzoba nzima umuntu owangazi kudala ngesasikhathi lesana ukuthi uma ngisesha ku social media sesha ubhekene ngamazi ngizobhekene wazobani wazomcebo ngubani so kulula ukuthi mhlawumbe umuntu ongazi emculweni ubhekene wensizwe uyangithola nomuntu ongazi kudala methi umcebo uyangazi ungithola futhi so ingakho umcebo ubhekene wensizwe ngubani ku Facebook ama social media TikTok ngavela ukuthi ubhekene 970 970 yes uzongithola kanjalo ke enambeni ke 061 65 08834 uyazi ngizayile uyazi lihlekani uthi manje idedele la ngedede ndaba okay hayi no alright bafowethu Maskandi Mbaqanga experience siyazi ke mfowethu sihlahleni nobhekeni qhawela kithi la uma sesiya ngasebaphethelweni kuye kube nemibuzo ewu3 yabo mfowethu esuke iqhamuka kubantu abasuke bebukela into yethu njengamanje mfowethu ngizocela ukuthi sixuze lolu khamba imibuzo la uzoyiphendula ngendlela ebuzwe ngayo yabo akazi ke kodwa ukuthi khona ongawuzwisisi kahle kodwa ke sizozwa ngawo uzoyiphendula yonke futhi uzoyiphendula uyafaka abantu ukhambe emakhaya noma mhlambe asikipha umuthi khipha ukuthi asikipha umuthi noma ungavuzi kodwa khona buyakhona awulokothi ayi lezwa nje wenziwa njani phela futhi umancishana leli lokuncishana leli kulungile ke futhi nawo uqala umbuzo ne ufuna ukuyifundela awufunda bafu Cha phela wena uthishela mina. Ngafunda phela ngithi wena ungibuzayo. Mina ngiphendule mina angikwazi ukuthi ngifuna mase ngiyiphendula. Awubuza. Sokuthi umbuzo oqala la uthi ke njengoba uthisha uphendule uMaskandi. Ukubhalansa kanjani lezo zinto? Ngisafunda ukubhalansisa ngasho nje ukuthi ngisafunda ukubhalansisa ngoba angifuni qamba ngesikhathi esiningi singiphoqa ukuthi ngibe sesikoleni ngoba nje kulonyaka kade ngifundisa no matric so kuyangiphoqa ukuthi ngibe sesikoleni isikhathi esiningi kodwa mengivele ithuba lokuthi ngisebenze umculo alisebenzisa njengama weekend ngisebenzisa mengivele ithuba mfethu ngisebenzisa ingane zithini mezikubona lapha nti awuthisha uyacula into engiyithanda ingane zami ngithanda zangisapota lento engenzayo zangisapota into engenzayo singenza khona esikoleni lento lento umculo ngicela ngenza khona lapha esikoleni ngenza na ufike kuphela esikoleni uthwele ishow ishow ngiphuma mengiphuma zokhala ishow ngiphatha mezokhala esikoleni usina ngesuku yabona namhlanje ngifike ngigqoke kanje angiliphethe namhlanje Bona wongibona ngisestage uzongibona ngifaka. Mhlawumbe usoboka wangibona ngizongibona ngifakile. Manje esikoleni uyangena noOmega noma mhlawumbe mina ngena nawo angazi ngena. Mina ngena nawo. Kulungile. Ake size kumbuzo number 2. Ngoba ngiyabona ukuthi lento yesikole le nawe umfundiswa. Kwakuthiwa qala amabhinqa
abafundanga. So manje sekuyavela ukuthi ngathi insizwa ithe ukuboniswa. Hayi baningi futhi ngicabanga ukuthi abaculi baningi ngobona abanye baya graduate nje baningi nje esikhathini samanje. Kuhle ke lokho kuhle ngoba ngicabanga ukuthi uthi umuntu owumculi usukhona abantu abakulandela ngemuva even abantu abancane abayingane. So mayebona umuntu ophambili noma wesibuko ophambili uthi hawu lo muntu uhamba kule ndlela phinde futhi uhamba kule ndlela yabona uqhuzela ngisho abantu abasemakhaya. Okay mfowethu Bhekeni umbuzo mfowethu omunye so insizwa mfowethu angithi lapha na uyaposta ku Facebook yabo so into zakho so kunombuzo othi ngabe insizwa iyawusebenzisa umuthi noma iyakholwa. Ngiyakholwa ukukholwa esontweni ngiyaya futhi ngingumuntu ongasho ukuthi ungakhetha ngisho inkosi esontweni kodwa ukuthi phela khona umuthi uhlele kabili kunomuthi omubi bese kukhona umuthi mhlawumbe ngathi okuyivela noma umuthi mhlawumbe okhipha isifo esuke sikhona kulo omuhle nkosami ngiyatholakala kuwona kodwa lo mubi cha ngitholakala kuwona mhlawumbe ngiphendula kanjalo. So menifake ibhande kusuke kunomuthi omuhle kulona njengoba ufakile nje kusuke kulo cha khona lo mubi mhlawumbe ukuthi ngizovuka ngimemeza igama lasibanibani ngisibanibani ngoba ngixabele naye akafe la khona lo ngufakela kumina ukuthi mengihamba nami la ngihamba khona mhlawumbe khona into engathi ngikwazi ukuthi ngivikeleke yabona. Kithi kulo muhle kuphela bethu. Cha wakuthiwa phela umfaka ibhande umuphakamisa isandla athi wayayivuka indoda phansi. Hayi angikufaki lokho mina ngifaka ukuthi mhlawumbe ngibe ngihambela mhlawumbe ukuthi ungasale sengiba nenkinga eningi. Awufake lo stage manager. Hayi angifake lokuthwala hayi. Ngithathile lento mina. Kodwa ngakufanele uthatha lento ndo. Hayi ngeke. Yezwa negama lakho Bhekeni. Kodwa ukuthatha lento bathi iyahlupha ngazi ngathi mina ngithi iyahlupha bathi iyahlupha ngizo endawo zokuxhumana bathi ayiyahlupha lento le ishuthi iyebuka la kodwa mhlawumbe sesingabona mhlawumbe ukuthi nawe ukhona umuntu omaziyo angeke cha lalela ngezwe ngathi kuthiwa uStalani uyathwalisana lapha kanjani uStalani nomfundisi wami nje umfundisi Chwa nomuntu kodwa akasivali. Sabuka ngempela. Ulungile mfowethu umbuzo wami ukugcina. Esifisa ukwazi mfowethu okubuzwa abantu ukuthi njengoba ijongo ligezile linje ngabe umakoti nezingane into ezikhona lezo. Cha umakoti akabi khona kodwa bayeza. Uyeza mfowethu. Mana washintsha chayima usho ukuthi bayeza cha uyeza mfowethu umakoti utheba yeza ngithi uphambazile yashawa cha uyeza cha mfowethu amazwi akho mfowethu ukuvayelisa ababukele emakhaya insizwa itholala kanjani uma ufisa ukuthi umuntu okubhuke kwenzakala kanjani. Cha mfowethu uyoqala ngiqale ngibonge nje ithuba engiphe lona bese ngibonge ababukeli abasibukayo emakhaya umcebo wangu ubani ku Facebook umcebo ubhekeni wensizwa ngubani ku Facebook kanti ku TikTok ubhekeni 970 kanti inamba u061 650 8834 cela ngiyiphinda futhi 061 650 8834 iyo namba engitholala kuyona leyo ya WhatsApp iyafoneleka kodwa ke ayikabi khona phela konthanda bafone kabi masukhona abantu abafona hayi uyavala. Alright bafowethu siyabonga lo obenihleli naye ubhekeni weyinsizwa ephethe into ezimnandi umfoka sibiya thina kokwakho ukusubscribe bafowethu ubeka indlebe uthozele isiqephu esizolandela siyabonga. Short left.